South Africa siyabingelela kuphi nakuphi khona simbela ngaphansi kwengosi esihloko sithi abantu bayagula. Ngibela umduduzo ngamkhwanazi-ke sivela kwenhlangano ithuleleni kodwa-ke ngibela ngaphansi kwengosi yethu ethi abantu bayagula. Siye sabhekana-ke nabantu-ke abavela ngezifo ezahlukahlukene bezocela usizo la kuthina. Saziveza futhi izifo ezikhona lezi siqala ukuthi sizibone ezisithusayo nathi ukuthi masiyibuka siyathuka. Namhlanje-ke siyanjelwa udadewethu-ke osuka ngapha ekhaya Dingindlovu la esuka khona. Uzozisho ukuthi ubani igama nokuthi sibongwa kabani-ke nendawo. Udadewethu-ke ula on behalf of ubaba wakhe uzocela ubaba wakhe usizo. Ubaba akekho-ke la ngesimo kabhekene naso sokugula kodwa kuzochaza usisi ukuthi-ke ukhala ngani nokuthi ufisa alekele-ke asize-ke ubaba wakhe. Sawubona dadewethu. Yebo njani? Saphila njani? Saphila. Yaphila ubani igama? Khethiwe ngakalanga eDingindlovu. Yebo neDingindlovu. Emvutshini. Okay sis. Kade lokhu usithinta la ukuthi hayi nami bona ngiyagulelwa kwenzakala nto? Ngigulelwa ubaba. Ubaba ugule ngo-2023. Egula wafakwa izilwane. Okay, ngicela uqala kuqaleni. Ubaba wahlangana nomama wasendaweni. Wathi umama lowo ube nesibonakaliso sagogo okuma kababa. So ubaba kumele ezothatha ichibi. Ubaba mefika athatha ichibi. Uthi ubaba bese leli chibi bejuthe namanzi amhlophe kakhulu, akhalalise kakhulu ngathi ukoloko isiminufu. Okay, kwathi ubaba aqume ngalento lena, it's like ubuyisa uma wakhe yena ukuthi amvikele amgada benayo. Ubaba meqhuma ngalento wathi meqeda ukuqhuma wavuka wani iglobe isishile 2 endlini sekunefeli emnyama. Njengoba kunefeli emnyama endlebeni yaka left udlalelwa ingoma zezayoni, endlebeni yaka right kuthiwa siyakwamukela ithina bakanala. Siyakwamukela ukuthi usithathele lesi sithwalo lesi sekumeleke uwenze imigomo nemibandela yethu ukuze sikuthwalise lesi sithwalo. Shuthi ubaba wathweswa isithwalo. Kusukela lapho ubaba akalali. Ubaba ubona izinto esingayiboni. Ubaba ebusuku memela lali. Ubona amadoda awu10 ahamba nentombazana. Lezi ipoki zikhuluma kuyena zithi lamadoda athi ubaba kalale nalentombazane le. Umelala nalentombazane kobe ukuthi useyamukela isithwalo. Manje ubaba ubengafunanga sithwalo ubeye ngoba kuthiwani kunesibonakaliso sakho kusamama wakhe. Uyini lo mama umthandazi lo mama? Ngiyacabanga ngimazi mina ngokumbona. Wasendaweni kodwa? Yebo wasendaweni yena ukhona. Ubani isibongo sakhe bayamosha? Bayamazi cha, uyamazi ubaba mina ngimazi. Okay. Because wakhona endaweni yangakubo because mina ngihlala ekhaya ngoboka baba. Okay, kushuthi ubaba after lento le sebese yaqala ekhaya baxoxa ukuthi kwenzakalani nangumuntu esimemeze sehayizi useyahlanya yini. Mebe bachazela bamkholwa bengamkholwa. Okay, kwathi ngelinye ilanga ahambe esuwe baleke endlini yakhe ahambolala nezingane zabafana. Elale nenye ingane yomfana yakhona ekhaya ezalwa ubhuti wakhe omncane. Ipoki iphinde ifike zithi ipoki woza ulale nalentombazane. Anqaba ubaba. Uma enqaba zithi thina lento ilula singakwenza singakutshengisa thina lento silula kanjani. Sivele zilale ingane le ubaba kalele nayo. Eyomfana yes. Zilale ingane phambi kababa ubaba uyabona ingane leli. Ziqede zishaya ingane. Okay. Ekseni makuvukwa kuvuka ingane ivuvukela ebusweni. Kuyabuza athi shawe yini ingane? Ingane ayazi bilele. Ubaba uyasho ukuthi mina ngiyazi. Ingane ishawe ilezi ibhoke engihlezi ngintshela ngazo ukuthi ngizikhona. Ubaba benganqeni ukuthi emini kabha athi ubona abantu abawu30 la egcekeni. Bengabonakali bonke bengababona abanye yena yababona. Ubaba ingubo alala ngayo iyakhuluma mase kufike lezi ibhoke lezi. Ibhuzi leqhoko ubaba uyakutshela ukuthi ngiyalibona lincane ngathi umuthi lamentshisi aphinde athi selilikhulu ngathi 25 liters. Athi uyabaleka endlini kwehla inyoka yabo. Sekukuningi nje akubona thina singakuboni. Okay, sibezame ke nkosami ekhaya kubo bezama kumlapha engalapheki.
nami ngathola umyalezo ukuthi ubaba akekho right. Mangifika ekhaya-ke safike sasho ukuthi no sizomlapha ubaba. Athini ubaba zithi iy'poki kubaba ungavumi. Mina lapho ngisehlwenza ukuthi siqashe imoto simyise la esomlaphela khona. Anginqaba ubaba. Bese ngiyamtshela lo baba lo engangisoke komlaphela khona ukuthi uyanqaba. Athi lo baba unqatshiswa izona lezi ilwane lezi. Into engcono ningamtsheli mina ngiyeza kusasa lapho. Kwaba ngcono kanjalo. Wamlapha walapheka mhlambe 3 weeks. Kwaphela imithi waphinde waqala phansi zabuya futhi and seyibuya mawala. Okay, ubaba engakalaphe vele nje ukulapha kwakhe bekuba ama short. Shuthi ubaba atholana nomunye umama wangasemakhaya. Metholana naye athandane naye. Methandana naye ubaba alale nalo mama. Zithini ipoki zithi ena njengoba usulale nalomuntu olale naye. Thina sasikutshelile ukuthi wena uzolala nomuntu ongasekho emhlabeni. Njengoba usulale nalo usukhulelweke zamfaka inyoka eziwu2 esiswini. Zifaka bani inyoka? Zifaka ubaba ngenxa yokuthi ulale naloya mama loya. Indoda ekumele ikhulelise intombi yayo. Kulokhu ke Ubaba ukhulelwayo. Mana ntombi mana abantu la sebazi inganekwane kakhulu la kuma social network yabo. Yes. Ngenzela nomuntu obukayo ngoba sishawa ukuthi asinawo amandla nopetrol ukuthi siye le ekhaya. Ngabe silapha ekhaya kini siyombona baba wakho yabo. Yes. Kubantu abazokubuka la. Uthe isigodi kombe kephi? Emvutsheni. Umuzo wakabani baba wakho? Wawalanga. Amagama bakho bani? Usizwe Cyprian Langa. Bayamazi abantu basendaweni. Bayamazi. Nokugula kwakhe bayakwazi. Yebo bayakwazi. Ngenzela ukuthi mabe khona bevela kuma comment bakwazi ukufakaza kungathiwa nathi sesixoxile inganekwane. Sikhanda into engekho yabo. Ngoba njalo ngisabuyela kuyona le ukuthi ene indoda wesimame indoda elele nowesimame noma balele babili but ngokwendalo kaNkuluNkulu wesimame kufuneka kakhulelwe. Yes. Kulokhu uthi zithi ipoki uzomitha wena ndoda. Yes, zisho njalo uthi wena ke sizwe osumithi. Zamfaka inyoka. Amithi ingane umithi inyoka. Zamfaka inyoka baba unenyoka ela emcindezele enkabeni. Bese banenyoka ebuntwini bakhe. Lesemntwini iyona le emgqilaza kakhulu. Kangangokuba ubaba usemncane unciphile imbambo ubona umbambo hlangana nolunye umbambo indlela ezimudla ngakhona lezi inyoka lezi indlela asemncane ngakhona yabo shukuthi ubaba methi umithike lezi ilwane lezi akutholakala futhi nakhona umuntu ozokwazi ukumsiza lokho ukhulele lezi ilwane zakhe but lesenkabeni iyamcindeza but ayinawo amandla ngangale esemntwini bakhe ile esemntwini bakhe le emwarisha kakhulu uthi menze nani esemntwini bakhe ngesikhathi kufika lamantombazane la lamadoda awu10 ahamba nentombazane iyona efuquza kakhulu okutshengisa ukuthi ubaba kumelana nale ntombazane le abafika nayo and lezi poke zababa zenze njani zikhuluma na even ngisho azincane ukuthi sithi uthi ngelinye ilanga wathi hamba emgwaqeni zathi ena wena ngowethu thina saba kanala unala kuthiwa wala eThekwini kangimazi kuba thina ezithi wena ngowethu saba kanala njengoba saba kanala wena umkhulu wena uyasatsha njengamanje kuzoqhamuka imoto ungasuke emgwaqeni zisho njalo nangempela iqhamuka imoto angasuka ubaba emgwaqeni kuba imoto emcwecwayo ubaba ingamshayisa hamba phakathi nomgwaqo imcwece imoto edlule kwesibili kwaqhamuka enye egijima athi zithi lezi poke ungasuki njalo emgwaqeni ubaba abone phansi imoto iyamqonda aphuma abaleka aya ngaphandle komgwaqo and ipoke zababa ziyamtshela izinto ezizokwenzeka ziyamtshela ukuthi abana namhlanje kuzofika umshana wakho noma namhlanje kuzoba njani bezozama ukuthi bengilaphe ngeke uze belapheke ubaba uyisiwe echibini ugeziwe wenziwe yonke into echibini akulunganga eNazaretha kaShembe bamnika amafutha nachibi lakhona athini megcoba amafutha zithi izilwane ena istaputapu sande sosidlisa sona ngoba uShembe akayilutho la kuthini wamasimba
nje zisho izinto manje ubaba umbuka sengazuthi uyena uyahlanya. Sengazuthi uyahlanya. And usevele akhethe njani ukuphuza utshwala kakhulu ngobani? Ngoba lento umebhekene naye esoba ngempela hayi kuba enye into. So nje angazi ukuthi ubaba bengasizakala kanjani kulento cause kuzanyiwe akulungi. Cha, akuyiwa ngani kule mama kanti wami wathe uphuphuma wakhe uzomnika amanzi ukuthi ageza ahlangane nama wakhe. Yini engayiwa kuyena? Baya ekhaya kubo kababa. Lo mama lo wathini? Wathi yena ngeke azokwazi ukumlapha. Fane ubaba ayolashwa kwakunala eThekwini. Ngoba lezi ipoki ezakwanala. Lelo mama wayethwesa ubaba. Hey. Unali inyanga le. Yebo bambiza ngoKing Somnala la eThekwini. Khona nje la ku social media. Hey. Manje ngasazi impela sazi. Manje cha ngidideka la njalo ukuthi umama lo owathi uphuphe ugogo wakho etshela ubaba wakho wayesethi akeze ukuze amnike amanzi azogeza ngawo. Wathi uzomnikeza ichibi lokuthi agqume ageze ngalo. Why ugogo wakho avele kumuntu noma bakho vele mhlawumbe bethanda intombi bakho mhlawumbe wena ngoba mhlawumbe naye asazi nje isho ukuthi kwakuvele kuyicebo nje tenda usuzoyithola kanjalo because understand sonke ukuthi kwenzakala kanjani yabo kuukuthi nje lo mama lo wavuma futhi masekiwa kuyena ukuthi ichibo linika usizwe wathi elokumlapha elokuthi isinesibonakaliso sagogo kwenzakalani wase eba nezibhoki pho manje. Yeah. Wathi yena uzomnikeza elinye ichibi angazomkhuthisa nani kodwa okokudambisa izinto ubaba umela alapheke uzizoyilapha kephi eThekwini kunala. Hey. Kwaze kwalukhuni yabo. Khona konzima. Kwaze kwalukhuni yabona manje isimo esinjengaleso sibheka ukuthi sisiphoqele ukuthi ke mthatheni phela ubaba nisondele naye nize naye kona ke kanala ngithi at least makuthi mhlawumbe ilona esimcabangayo yabo kungabi khona mhlawumbe ngathi mhlawumbe ke izinsola ngithi umama usho njalo mama uthi ichibi ayifike nalo welithathe kephi kanala nazi ibhoki ziyasho futhi uthi saba kanala azisho kwena zisho kuyena ubaba wakho usho njalo. Yes manje siphithi ngoba ngcono mhlawumbe siyamthola baba siyakhuluma naye ubaba ngithi lesona into siyashaya ukuthi kuzofuneka atholakala usakwazi ukukhuluma yini baba ekhulumeni uyakhuluma uzovuma ukuthi sini masifika namakhamera kuyena ekhaya uyazi bese ngimtshelile ukuthi ngizokwenza into kanje because sesisamile akukho singakuzama kubengenankinga nawo among ama-members omndeni amanye abakhona abadala obani abakhona ubaba uyena omdala ekhaya kubo but bakhona u-anti abawu-2 abamlama ngemuva basekhaya. Yebo bakhona ekhaya nesimo bayasibona bangafakaza kule nto yebo I think ngabe ngafakaza kakhulukazi lo anti omncane because yena naseqeqa ukhathele yena obemnakekela. Unayo inamba yakhe mhlawumbe sibafonele sibafakele ocingweni. Yebo. Ngoba ngenzela lokho ukuthi sizama ukuthola usizo singagcini sifaka amagama abantu ngoba sekukuningi nokudicela kwabantu kwethunza abantu abanye abakhulu yabo. Angisho ukuthi ngiyamdoubting lokho oza nakho sengiyasho ukuthi kufuneka sithole ama facts ngempela yabo. Ngoba uze kuthina kwingosi ethi abantu bayagula ngoba ufuna ukutholela usizo ngithi ubaba wakho. Yebo. Okay. Ngicela siqale sifonele umama because yena unenamba ya-aunt. Umama uzala wena? Yebo. Alright. 066. Okay. Ngicela uyifake ungayibizi la. Okay. Yebo ma unjani? Siyaphila kunjani? Ngiyaphila ma bengisacela ungipha inamba ya-aunt uBasha noma yakababa. Angizwa?
Uyandinaka abantu wakho. Xa ungiphe kababa noma ka-anti uBashi noma ezabo bowu-2 cause badinga ukukhuluma nabo la efonini. Oh, okay. Ningamangali ngihleka nje ukuthi ngeke sikwazi ukuphendula ikhamera sibheke ngapha la. Kunesimo esikhona nje kunophiko olukhulu lamaphoyisa la kunento aba-escortayo. So manje kudleni insizwa iphethe ubhoko nophondo la eqimbile yabo. Manje iyona nje bangitshela ucameraman ukuthi akabuke la ngemumva ngeke sikwazi ukuphendula ikhamera. Kunethimba leli le-NIU ngapha ngemumva khona umsebenzi elisawenza ubucayi. Yebo. Kwaba understand ukuthi sike la shooter khona. Bayazi ukuthi la ngemumva workshop kukhonani isikhungo sanda ngemumva so ke khona abasakwenza ke okucayi nje ukuphuthuma leswaye gcwele eNIU manje ngeke sikwazi ukuphendula amakhamera afese ngala benizeyibona le nsizwa ngathi ngiyahleka le engathi ngiyayibona ebheka le babakho una nefone khona khulu wafakelwa mina i-battery nesim card ayingasebenzi samfala kupopo. Bengithi manje ufake ka-anti wakho Sayilinda-ke ya-anti nginankinga. Babakho yiphi? Angakayifaki nayi la isala. Babakho? Yebo. Uzokwazi ukukhuluma na? Uyakwazi. Nokulungela akhulume nawe-ke yabo. Khuluma naye wena just ukuthi nje on record ukuze bezokwazi nabantu abayele ekhaya ukuthi sikhuluma nobabakho ubani ngempela kwenzakalani kuyena yabo. Mhlawumbe ngingangena-ke mina ngi-eda bengifuna uku-eda khona imibuzo engifuna ukuyibuza kuyena. Ngithini mina kubaba? Jothi sila. Angithi umtshela uzakathueleni babakho? Yebo ngimtshelile. Baba nginabakathueleni la ngithi yabo khona abacela ukuthi kwenzakalani yabo. Abacela khona imibuzo abacela ukuyibuza nje kuwena. Wala speaker ma. Yebo fake. Yebo baba unjani? Hayi. Siyaphila leyo mpilo leyo khona nje. Okay. Yebo, ngidalanga nje hayi. Athe kwaze kwasayi kunawa yisisu. Okay baba ngila kwathuleleni TV bazocela ukubuza imibuzo nje mayelana nokugula kwakho. Yebo. Yebo cana. Yebo sanibona. Yebo ba. Ninjani? Siyaphila. Ukhuluma nomduduzo wami Mkhwanazi la kathuleleni mina ngikhuluma nobani? Ngusizwe ngwakwalanga baba. Kuliphi izwe ba? Ngilapha eKingindlovu okwedolobha eHelfane. Yeah. Ngizokuthiwa baba uyagula kwenzakalani? Baba lento futhi yangiqala nje September 2023. Yeah. So nje ngahlangana nomunye umama ngihambela nje owumakhelwane ongekude kakhulu. So wathi lo mama unesibonakaliso ubone uma wami vela kasekho uswashona so yena lo mama usaphila so unesibonakaliso ngofika lapha nomzini wakhe lo mama ayi nangempela ke ayi kwakulesithathe ngitshela ngingayi ngize ngiye ngolesihlanu kulo mama lo nami lokungicabanga ukuthi lo mama lo ngabe yini leyafuna ukungixoxela yona noma umama ngabe uthini uma wami kongisalayo nje hayi ngiye ngolesihlanu athi hayi landa amanzi 2 liter ngiwalande nekhandlela nganginopondo okunikela okay right ngifike khona athi
Okay, aye kwelinye ikamero abuye neglass emhlophe nje engathi like unogoloko. Okay, bese evula lo 2 liter wami. Bese yawafaka lamanzi akhe yabo so mina-ke ngisayona ngijwayele hlabuthi bekuzolayishwa ukuthi sikamentshisi kanjalo kodwa kwenzekanga lokho hhayi okay right akhuleke ngaleyo ndlela akhuleka ngayo hhayi buye nalamanzi lapho engaqala khona ukugula-ke sengigquma ntambama gqumeni-ke bona ngilayithe iglobhu iyakhanya iglobhu ngilayithe neleli khandlela ngigquma ngalamanzi ngathi uma ngiqeda ukugquma ngalamanzi lawa ngabona ifeli mnyama liphuma kulesi steam samanzi lawa engigquma ngawo uma ngithi ngiyabuka phezulu iglobhu ishile hawu sekukhanya leli khandlela ingasho ngathi cha ingahlezi cha inamandla ngempela lento hhayi ngiphume nalamanzi ngiwachithi phansi in few minutes hayi kwakungena ingcingo ngapha endlebeni yakwesokunxele ngikhuluma nale foni nalaba bantu laba abashintshanayo ngami ngokukhuluma angibazi angibaboni kodwa bona sebeyangazi ngapha endlebeni yakwa-right kudlale ingoma ze-gospel emzimbeni wami so ngitshela ukuthi leyo nto leyo yenzeka 3 days kwawo lesihlanu umgqibelo yisonto nabasekhaya nabafowethu baxoxe ukuthi awubhutini ukhuluma nobani kanjani yindaba manje ngiyakhuluma ngiyahleka okay right siyabonisana ngilala usuku nemini yabona ukukhuluma kuxhunywa ifoni kuxhunyiwe kumina ifoni emzimbeni wami for 3 days ngikhuluma nabantu engingabazi bengibuza ukuthi le ndlu lena yakhiwe ubani kanjani wena uzalo ubani kanjani baphethe kanjani bazi bonke lento abantu ngisho engakhelene nabo ngisho ungaqhamuka wena ngikhuluma nayo njengoba ngikhuluma nawe nefoni kanje uqhamuke wena uyihambela laphana emgwaqeni izongibuza yona iyeke ukukhuluma nami lento beyikhuluma ithi hawu hey ubalo wana kanti ngibuza ngaboma yini njani kodwa right hey kodwa uyabheda okay right hayi yenzeke lento lo 3 days ngikhuluma nalento okay right hayi eseke belokhu bengitshela-ke izagaza khona-ke okay right ukuthi thani ha uyabona kanjalo bathi bavelaphi la bantu bathi abakephi bona mfethu laba bantu laba baqhamuka emveni kokugquma ngaleli chibi leli phela-ke angithi-ke angibake ngisahla ngisho ukudla wonke lowo 3 days emveni kokugquma ngalelo chibi ngisho lo bona ukuthi bayazisho ukuthi baqhamuka kephi bona kuwena hey mfowethu bona bathi bona fokalana thina esikufunayo la kuwena sifuna ukuthi sikunike imali so sifuna ukuthi igazi sebenza ngegazi so yabona nje mfowethu yabona igazi kanjani na bathi kufanele ngishaye indlwabu yabo ama-round awu-13 per day iround ngayinye 6,500 ukushaya indlwabu eyodwa 6,500 exactly manje bathi shaya indlwabu ka-30 izokunikeza u-6,000 ngendlwabu iyodwa 6,500 igazini indlwabu kuphuma igazini mabathi bafuna igazi bonodwa manje bese besho indlwabu angithi mina ngikubona ukuthi kuyigazi nabo ngendlela abasho ngayo ngani ngoba bona umama lo ekunikeza amanzi yena seningena abuyele kuyena ukuthi kathi wanginika amanzi kanje kwenzakalani
Usuke wambuya wambona lo mama lo wakunikeza amanzi? Ya, sike sabonana naye. Uthini manje nimbuza manje ukuthi wanginika amanzi asiyangishintshela? Mfowethu ukuthi yabona ngizizwa nginokwesaba mfowethu yabona nganoba asibonani. Oh hayi no hayi. No kulungile mina uthi sizohleka nje mhlawumbe sibone uthi uNkulunkulu usipha namandla sikwazi ukuthi size ngalapha ekhaya ngingindlovu ngithi siyofika nawo ndodakazi lo yabo. Mhlawumbe lapho siyokwazi ukuthi sithole kahle konke ingqikithi yodaba. Hayi siyathokoza siyabonga nibe right. Okay mfowethu. Hayi khona mfowethu ekunzima mfowethu ngoba bona mfowethu kangilali mfowethu uyabona mfowethu kunale nyoka le ebambe isisu inkaba. Kunale nyoka egijima epipini ebuntwini phakathi mfowethu uyabona iyona engixikazayo mfowethu angilali usuku nemini mfowethu. Yabona mfowethu kuningi mfowethu mina mfowethu ngaze ngishiye ayina ngibona ayina malishisa umuntu ezokuthinta ngalo emahlombe noma emhlane mfowethu yabona isitshopho lesokutshopha uzwe sisho emasendeni shayijwa yabona mfowethu iyangixilasa lento ngempela mfowethu sengihambile inyanga mfethu ngizama njengoba ingane yami leyo yenziwe iyami yokuqala so nje nayo isizamile nayo hayi mfowethu kwenzekile lutho. Hayi no kulungile sizozama ukuthi sifike abasozwa kahle udaba lwakho sibone sitholana nosizo. Yabona njengoba ngikhuluma nawe nje la ucingweni konke kwenzeka njengamanje. Yebo. Yabona angithi basebenza ngeyilwane. Yonke inhlobo zeyilwane into isilwane basebenza ngazo umaskito bathi ngawushayi yonke into magundane yonke into funa kuhle wona kuqali uyabona yabona njengamanje bangikhuluma nefoni nje uqhamuke ibhungane lifike lizonginyela nje. Yebo njalo mfethu ngisenkingeni mfowethu ayabona ungezwa nje umuntu ethi hayi ngiyaphila mfethu yabona angazi mfethu ukuthi ngashona kumuphi umkhakha ngoba ngishona kwaShembe mfethu ngibuya khona ngonikela mfowethu hayibo lento imbuze lo Vaseline yini udakalani lona lolo ngithi mina amafutha kaShembe utela ngokushembe utela ngamasimba ngithi mnayi baba wethu yazi ngithi mnayi kahleni mina ngikhuluma ngoShembe ke bebonke bebane khuluma ngale lo Shembe ke mina ngiyadlala thina ayikusenza lutho thina siphethe umhlaba thina ayikho inyanga yoselapha thina ayikho inyanga yosikhipha kuwena thina saganiselwa wena. Kusho le ntombazane nayo njalo ayiyodwa le ntombazane engizoganiselwa yona maningi i-32 ngisho isithombe sengqondo uyabona hayi kulungile sibambe ingazithwebule mina ngefoni sizofika ekhaya baba. Bafowethu mani yazi yabona ngiyahlanya bafowethu ngoba manje yabona lento yokukhula wena kanjena bona. Vale mina. Okay kulungile bye bye baba sizovela baba siyabonga. Okay dadewethu asenze kanje. Cela usizo kubantu abalalele ba-understand mhlawumbe abazo-understanda sebezwile ukuthi baba bakhuphethwe yini emhlaselile abazoyi-understanda kangcono bona mhlawumbe le moya noma lento emngenile baba wakho ngicela ukukhuluma nabo ucela usizo.
Bantu base-South Africa bengisacela bandla usizo ngokulaphelwa ubaba. Uma ukhona mhlampe owazi ukuthi engamlapha kanjani noma ukuthi engamenze kanjani because bakhona abanye abaye bebe nazo izilwane esiswini, bakhona abaye bebe nazo iphoko. Lo understand nje. Siyacela abantu ukuthi sicela bandla nisilaphele ubaba. Sikhona lapha eMvutshini kwaLanga Isibongo. Igama lababa wami uSizwe. Siyacela abantu ukuthi nimlaphe because sesisamile akukho okusalungile konke akulunganga sihlulekile. Ngiyabonga. Okay, siyabonga sizozama ke masithola amandla mhlambe sihambe siyombona ubaba wakhe yabo ekhaya ukuze mhlambe ke ayikhulumele yena yabo. South Africa siyabonga ngenza kwethu sicela ke ukuxolisa kakhulu nakulabo othe kwathinteka amagama abo sizoverify nathi ngempela isource ukuthi lokho abakusho kuyiqiniso yini ngempela yabo ukuze mhlambe nabo bezokwazi ukuthi bavele bakwazi ukuthi ke bangathini lokuthinta kwamagama abo kulento ebathintayo ebuhlungu kanje. Ubabakazi nimzwile efonini ekhuluma efonini ukuthi kwenzakalani lokho bekuchazwa indodakazi uyakubala okunye kwakho ukuthi ngempela kunjengoba indodakazi kade ichaza nje hey kunzima baze bagula abantu ezweni. Siyabonga nisale kahle emakhaya.